Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli imbukeli nazi eyinohlonze kusihlwa nje. These are the ground pilots. Thank you, sir. Enjoy your flight. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ulindeleke kwelasemelika maduze nalapho ezohlangana khona nomengameli wakuleli yazi uDonald Trump ngolwesithathu eWashington. Abantu bakwate kakhulu kuthiwa kukhona umuntu othengele indawo akusaqhubeki lutho kusukela ngoSeptember last year nama project abekade bekiwe ama toilet awekho. Amaphoyisa aseqinisekisile ukuthi section abantu ababili embhikishweni wezakhamuzi zaseDeep Kloof eSoweto wokhala ngokwentuleka kweinsiza ikahulumeni. We want more money given to the poor of the poorest. There is money. Njengoba kuzokwethulwa isabelo mali ihlandla lesithathu ngolwesithathu, iEFF imashele emahhovisi omnyango kaMgcini Mafa kahulumeni ngenhloso yokuqhakambisa ukunqoba kwalo ekuvimbeni ukwenyuswa kwentela yempahla ethengwayo iVAT. Iqembu lesizwe labaneminyaka engaphansi kwama-20 amajita liguqise iMorocco ngegoli elilodwa eqandeni kwamanqamu eAfcon eGibhithe ukuze liphakamise indebe yalomqhudelwano okokuqala ngqa. Mbukeli sikubingelele sikwamukele indaba enza kusihlwa igama lami noXolo Mamtshali wakwamali sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Kulindeleke ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ahlangane nomengameli waseMelika uDonald Trump endlini zombuso eWhite House eWashington DC ngolwesithathu. Lo mhlangano okuhloswe ngawo ukuvuselela ubudlelwane obubukeka bungebuhle neze phakathi kwalamazwe womabili. Selokhu umengameli uTrump athathi intambo zombuso ihlandla lesibili ngasekuqaleni kwalonyaka. Lesi isikhathi esimqoka njengoba lamazwe womabili efuna ukuvuselela ubudlelwane obukeka bungebuhle neze selokhu umengameli waseMelika uDonald Trump athatha izintambo zokwengamela iMelika ihlandla lesibili ngasekuqaleni konyaka. I also agreed to meet soon to address the various other matters regarding our relations between South Africa and the United States. Langa ukuthi lezi zinhloko zombuso zombili zihlangane. Nokho-ke umengameli uRamaphosa uzwakalise ukuthi akanalo ixhala ngalomhlangano. Not worried about anything. We're going there to discuss trade and our bilateral relations, and that's what we are going to discuss. Lonyaka lo wabengumengameli wezwe uThabo Mbeki wababaza inzondo evezwa nguTrump selokhu ebuyele ezindlini zombuso eWashington DC. Of President Trump towards South Africa now is I really can't explain it. I find it very, very difficult to understand it because we've worked with the Republican Party in the US, members of the party for over many decades. Over many decades, I'm talking about during the struggle for the liberation of South Africa and the anti-apartheid movement. Wezobudlelwane namazwe omhlaba uRonald Lamola ungqongqoshe wovisi likaMengameli wezwe uKhumbudzo Ntshabeni bese kube ungqongqoshe wezolimo uJohn Steenhuisen kanye nowezohwebo nezimboni uPax Tawu bayingxenye yethimba elihambe nomengameli kulolu hambo. Kushone abantu ababili kwalimalo yedwa ngesikhathi kuqhubeka umbhikisho wabantu abahlala ehostela laseDeep Kloof eSoweto. Kuthathwe nempahla yamathino fish abethwelwe yiloli ebelizama ukwedlula kuleya ndawo. Umphakathi wasehostela uqalise ngombhikisho weyimfuno ngodaba lwezindlu nesimo senhlanzeko esingesihle. Lo mbhikisho wabantu abahlala ehostela ubuqhutshwa yilokho abakufunayo ngokwezidingo zabo. Bathi isimo sehostela labo asigculisi neze. Okubathukethelise kakhulu bathi imbiko eqagula ukuthi umhlaba abebethenjiswe wona ngokuthi bazokwakhelwa kuwe izindlu usuthengiselwe othili ngaphandle kokwaziswa kwabo.
Manje abantu bakwate kakhulu kuthiwa kukhona umuntu othengele indawo akusaqhubeki lutho kusukela ngoSeptember last year nama project abekade bekiwe ama toilet awekho abantu ukuthi bafuna ukwazi ukuthi ubani lo odayisa indawo yabo ukuphi yena lo muntu uhulumeni uthini ngalento eyenzakalayo. Usuke esikhulu isidumo ngesikhathi ilo lebelithwele impahla yamathini official zama ukwedlula emzilini obuvalwe ngamatshe umphakathi nokusolakala ukuthi ligcine selishayisa wesilisa oshonele endaweni yesehlakalo. Abantu babe sebeyitapela empahleni ebithwelwe yiloli. Ukuthi into esesexaka kakhulu ukuthi ubeka yapi hostel beka yapi nakhona that young woman bekame next to indlu yakhahlala khona so leli success maqhamuka seliyagijima nje lishaka kwasana okuphambi kwalo njengobona lishayela even negqosa electric. We don't have electric right now in hostel. Amaphoyisa avule icala lokuphehla udlame emphakathini. Opened a case of public violence, but we've got our detectives on the scene now that they've taken over the investigation, so we might add more charges. Isimo bese sibuyele kwesejayelekile ngeyithuba zasemini. Abazali beingane ezine eshiswe umlilo zashona endaweni yase Mayfair eGoli bafuna kuboshwa esifazane obegade izingane zabo. Kanti ke okhulumela bezimo eziphuthuma eGoli Robert Mulawuthi uthi izimpawu zikhomba ukuthi kungenzeka ukuthi umsusa walomlilo ukuthi bekubaswe umlilo wokuyifudumeza. Ukhungethwe izinhlungu uMdumseni Ncube ngomzali wenye izingane ezishonile njengoba indodakazi yakhe Precious Ncube ebengaphakathi komuzi oshile. Kanti ngokusho kaNcube lo muzi ubuyinkulisa engabhalisiwe kanti futhi bekuyilapha eshiya khona ingane yakhe njalo ekseni. Uyemsebenzini ushiya ingane ecrash ithole seyishonile ishisa umlilo kubuhlungu kakhulu. Even emntini omdala athi mo ingane encane mayizoshisa umlilo izishona. Ubuhlungu kakhulu kuyadalisa lamanje angibelieve into yenzake. Kusolwa ukuthi lo wesifazane ongumphathi walenkulisa engabhalisiwe ubesishiye zodwa lezi ngane. Umphakathi usashaqekile kanti omunye omakhelwane ongathandanga ukudalulwa uthi ubone ngentuthu ukuthi kuyasha. Out of the house we could see the smoke coming out of the house and they were obviously trying to break inside the house, open with abantwana so that the kids they can take out the kids. Uphenyo ngembangela lomlilo luyaqhubeka. With the information we have gathered, we are told that it might be one of the heating devices which was in use, or it might be electrical. So, and over and above that, we are told by the South African Weather Service that from Wednesday, we will receive a significant drop in terms of temperatures. So it means again that our residents will be tempted to use all sorts of heating devices. Abezimo eziphuthumayo bakholelwa ukuthi lezi ngane ezine kungenzeka ukuthi zihishwe intuthu kanti kulindele ukuba zihlolwe izidumbu zazo. Njengoba ihhovisi likaMgcini Mafa kahulumeni lisemaphethelweni ngesabelo mali sokwethulwa ngolwesithathu, iEFF isifunge yagomela ekutheni izophikisana nesabelo mali esokwenza impilo ibe nzima. Umholi wayo uJulius Malema usho lokhu eTshwane ngenkathi iqembu limashela ukuqhakambisa ukunqoba kwalo ekuchithweni kweVAT. Ibinga ngozule emakheni Economic Freedom Fighters emgwaqeni yaseTshwane njengoba beyimasha ngenhloso yokubungaza ukunganyuswa kweVAT. Leli qembu lithi ukungenelela kwale enkantolo ephakeme yaseWestern Cape kwaholela ekutheni sichithwe isabelo mali besethulwe kamuva. Isabelo mali esisha silindeleke ukuba sethulwe ngolwesithathu. iEFF ifuna lesabelo mali sokwethulwa kungabi esizocindezela abantu layo. We want more money given to the poor of the poorest. There is money. That's why during COVID, they went to fetch money and they were eating it alone because we have never seen it. Emqulwini okufunwa iEFF kumgcini Mafa ukuthi kunqandwe ukuguqulwa kwenqubomgomo yombuso kanye nokunye. These demands are non-negotiable. They represent the minimum conditions for a people's budget and a sovereign developmental state. We demand 1. Transformation of the leadership, senior management, and strategic functions of National Treasury. 2. Reverse budget cuts and increase funding to the public health system, basic education, policing, and military infrastructure.
uMalema uqhubeke wagcizelela ukuthi ukuya kukaMengameli uCyril Ramaphosa eMelika ngeke kusize ngalutho. Kusenjalo ihhovisi lomgcinimafa lithi lizophendula esikhathini esingangenyanga mayelana nohlu lokufunwa yi-EFF. I-ANC ithi gqameke ngeqwantwala emva kokudlula emhlabeni kwephini likaMengameli wophiko lwabesifazane uLungi Mnganga Gcabashe. Amalungu ophiko lwabesifazane be-ANC aphume ngobuningi ukuzodluliswa amazwi enduduzo emndenini wokade engumholi wabo uLungi Mnganga Gcabashe. uMnganga Gcabashe wazalelwa elokishini kwaMashu ngo-1960. Waba isishoshovu somphakathi, waba lilungu lenhlangano i-United Democratic Front. Ngo-2023 ukhethwe ukuba liphini likaMengameli wenhlangano yabesifazane be-ANC. Udlule emhlabeni nje ube yilungu leshamthetho sikazwelonke aphinde abe ngosihlalo wekomiti elibhekelele ezokuvakasha. Sizogcwala ke emswaneni sitha kuhlanga lungehlanga. Ingazi ke izinyanya noThixo abenabo kulendlela ebuhlungu esahlakeleyo sonke. Uphiko lwabesifazane lwe-ANC luthi ubengumholi oqotho. Ibingumuntu obengasabi, ebengoyiki, kodwa yonke into ebeyenza ngembeko nangenhlonipho, kodwa enothando kwizinto ezinokwenza nenkqubela yabantu abangomama. Umndeni awuvumanga ukukhuluma nabezindaba. I-ANC ithi uMnganga Gcabashe uzokufihlwa ngomgqibelo. NgikuSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ise-Westville eThekwini. Mbukelo kwamanje sathi iqunje ngapha ngaseyitolo kanti bangabe sibuya sokuphathela uWT. We were prepared to bring almost 6 witnesses on the dock. Ehliswa icala labasola abathathu ababhekene necala lokugqekeza nokweba imali ngamadola asemelika iplazi likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Siphethe sikubingelele sikwamukele futhi mbukeli mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besikubikele ukuthi uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa usethelekile eWashington kwelasemelika nalapho ezohlangana khona ke noMengameli wakuleli yazwe uDonald Trump ngolesithathu. Khumbula mbukeli ukuthi lezi indaba zikhona ku-YouTube kanjalo no-SABC Plus ungene ukuze uyicinge amagama athi SABC izindaba. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile kulindeleke ukuthi abambe iqhaza engqungqutheleni yezokutshalwa kwemali enhlokodolobha iParis eFrance. Consolidate our trade relations with France. Obviously, we've had long trade relations with them, bilateral relations, but we also want to expand our markets here in France, but also invite many of their companies to come and invest in South Africa. There are already a lot of French companies in South Africa, but we want more, particularly in the field of energy, logistics. We want investments in our ports, in our rail system, passenger rail, Transnet, and so on. So those are the engagements we're going to have with them. Lihlahlele ulwesibili oluzayo icala libhekene nabasola abane abayamaniswa nesigameko sokunyamalala kwentatheli uSibusiso Ndlovu kanye nathandana naye uZodwa Precious Mdluli enkantolo yeMantshi kwaMhlanga eMpumalanga. Bafike beyimboza ubuso abasolwa abane enkantolo yeMantshi eMhlanga. Umshushisi wombuso ubesazisa inkosi yenkantolo ukuthi banquma ukwengeza amacala amabili okubulala. Umndeni uthi namanje isansontsotha inhliziyo ngalesehlo. Inhliziyo zilimele baba, siyayibuza mase sibabona nje ababulali behlezi la, uyayibuza ukuthi bekwenze njani, bekungekho inokunye enye indlela. Ngqongqoshe wehhovisi likaMengameli uKenny Morolongo wachome uphaphele gwalagwala amalungu embokotwe bomvu ngomsebenzi wawo, wathi bazoke balumana indlebe nongqongqoshe wamaphoyisa ngalolu daba. We are going to be engaging the Minister of Police about the DNA results. We are quite perturbed that the process is quite delayed. It does not help the family bring finality to this matter. So we hope that the discussions with the Minister of Police will yield requisite results.
Solo banqume ukusilaqaza isicelo sebhayili kanti ababili kulabo bathi ke basazoqhubeka nalesi sicelo oqhame kakhulu enkantolo namhlanje ukuthi ke imantshi noma inkosi enkantolo uAndre Dupree ubachazelileke ekhuluma isingisi ukuthi ke kunamacala amabili azokwengezwa okungamacala ke okubulala. Igama lami nguCalvin wakwaDludla indabeni zeSABC ngibika ngwamhlanga eMpumalanga. Inkantolo yesifunda iMudimuleli ihlehlisele umhlazi 15 kuMandulo icala labasolwa abathathu abadabuka eNamibia abasolwa ngokuqhekeza nokweba imali ngamadola asemelika eplazini likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa iPhalaphala. Inkantolo yesifunda iMudimule Limpopo namhlanje bekulindeleke ukuba iqala ukuqula icala kodwa lokhu akuzange kusenzeka njengoba ummeli womsola wesibili efaka isicelo sokuba kuhlehliswe icala ukuze umsola azokwazi ukunakekela ingane azoyibeletha maduze. Izelamani uFlorina noNdilinasho Joseph bangaphandle ngebhayili ekubeni Emmanuela David nokusolwa ukuthi ungungqondongqondo kuleli cala yena ugcinwe esitokisini. The matter is therefore postponed until the 15th of September this year for trial. The case number 1, you are still in custody. Okhulumeli NPA Limpopo namhlanje bebekulungele ukuletha ofakazi bombuso abayisithupha kuleli cala. Today it was supposed to be day 1 to resume with the trial of these 3 accused persons. We were prepared to bring almost 6 witnesses on the dock. Unfortunately, we have received an application from the defense side of accused number 2, Floriana. Due to her medical condition, the application was brought, so we couldn't proceed with the matter, and the court has granted that application. Abasolwa babili bazoqhubeka ngokuba ngaphandle ngaphansi kwembandela yebhayili kanti uDavid yena uzogcina esitokisini kuze kube bavele enkantolo ngokulandelayo. Iphindele enkantolo icala lokubulala Senzomeyiwa enkantolo ephakeme ePitoli namhlanje. Uadvocate Charles Mnisi omele umsolo oqala umuzi Sibiya nomsolo wesithathu umthobisi Mncube ukupheka kwakhe ngembuzo begxile esigqokweni esatholakala endaweni yesigameko. Ukuphoswa ngembuzo komphenyi kuleli cala uBrigadier Bongani Gininda kuqale ngoadvocate Charles Mnisi egxile kumsola wesithathu egcizelela ukuthi umbiko wokugcina owakhishwa ososayensi ngamasampula olibofuze athathwa kubo bonke abasolwa kuhlanganiswa nomsola wokuqala umthobisi Mncube akuzange amhlanganise nesiqoko. Kodwa uGininda uthi uMnisi wafunda lo mbiko wangayibheka ingqikithi yawo. The samples that were obtained from the donors, which are the names of the people that I've read here, could not be matched with the DNA that was found in the head. I disagree with that because that part is referring to is the conclusion, is the finding. The analysis lies above that report, and if you read the analysis of the expert, you will find that some of the accused are read into the DNA. So he's reading that part out of context. uGininda uphinde wagcizelela ukuthi kwatholakala ulibofuze luka Mncube kodwa hayi kuzo zonke izingxenye zomzimba ezishumi nesithupha. Analysis implicates or includes accused number 3, it includes accused number 2, it includes accused number 4. That's what I recall. And the reasons, as the court has rightfully put it, my lord, is that the only reason that was given to me by the expert for him not to make a finding, he said he must be able, according to their standard, to read the donor into all 16 regions. And he was unable to do this, particularly because there was a mixture, my lord. Iqembu lesizwe labaneminyaka engaphansi kwama-20 amajita liguqise iMorocco ngegoli elilodwa eqandeni kwamanqamu eAfcon eGibhithe ukuze ke liphakamise indebe yalomqhudelwano okokuqala ngqa. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ngemva kwekhefu nomkhushulwa.
Siyakwentokoza mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesikusho singenamahloni ukuthi liyaqhubana nokubalela ebusuku banamhlanje kakhulukazi ke KwaZulu Natal kwesinye indawo enkabeni namafa hambela phezulu kanti ke singalindela nje amancane amathuba emvula ke ezingaba khona lapha entshonalanga yase Eastern Cape ebusuku banamhlanje okanye kusihlwa namhlanje kuba izimvula nje ezingaba umkhemezelo okanye umkhizo mawungena lapha kwanyanga oGoogle lethu ngaphambi komsingo obandayo olindele ukuthi ke lo umsingo obandayo ungena uthi nje ngci ikakhulukazi engxenyeni yasentshonalanga wamsana namakhulu kakhulu kwamathuba emvula lapha eWestern Cape abe mancane kodwa mawungena ikakhulukazi ke endaweni ke ezilapha kwaApindini sisho sithi ke nomoya ungathanda ukuba namandla kanti singalindela ukuthi ke likhithike lapha koSutherland entabeni zaseWestern Cape ukusondela njalo yongena lapha koBeaufort West sisho sithi aqhubeka amathuba athanda ukuba makhulu mawungena empumalanga yalapha Eastern Cape kanti ke singalindela ukuthi KwaZulu Natal sikusho ngokena amahloni ukuthi ke phansi amaphaphu lingathanda uqotha abe mancane mawungena eFreystata uyongena lapha koNorth West hlabele phambili sisho sithi ke iSouth African Weather Service iyasikhipha isixwayiso sokuthi singalindela umoya ungathanda ukuba namandla ikakhulukazi engxenyeni ke esenkabeni yazo kanjalo nasentshonalanga kanti ke nevula zingathanda ukuba namandla lapha eKapa nolwandle othukuthele nje entshonalanga ugudla njalo yongena lapha koGeorge koPlettenberg Bay kanjalo nalapha koGqeberha sisho sithi ke masihlabela phambili sobheka amazinga phansi kuyabanda kakhulu lapha kuSutherland ebusuku banamhlanje nokho kwezinye indawo akufani noma uyongena lapha KwaZulu Natal singalindele nje ukuthi ifudumale mawungena lapha koRichards Bay nokho lapha eGauteng ngathanda nje ukubanda kancane ekseni kanti ke ngophamo enhlamvelanga ngivumele ngithi ke ifudumale ngamandla lapha ikakhulukazi KwaZulu Natal kushisa lapha komhlabeni ingana komanguza siyongena kwalese Freystata libe phakathi uyongena lapha eGauteng lithanda baphakathi obheke nje empumalanga lapha emkhondo libe phakathi lifudumale ngaphambi komsingo obandayo lapha Eastern Cape koGhini koBhisho yongena koGqeberha libe phakathi yongena koBeaufort West athi ukuthinteka nje amazinga ngenxa yomsingo obandayo kanti ke ngashuza umkhantsha mawungena ikakhulukazi ke lapha kuSutherland kubande futhi mawungena ke kuzo zonke indawo ezilapha entshonalanga ikakhulukazi ke engxenyeni ezingaseKapa ngivumele ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle. Mbukeli usale kahle.